Come this side. Yeah, Confront me. Nathi moya. Iyasha. Nifunani? What do you want? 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 What do you want here? Nakamandla. Power. Esela phe kwakho. Send upon this one. Nesanda. What are you doing here? Nesanda. What are you doing? Nifunani la? What do you want? Nifunani la? What do you want here? Nifunani? What do you want here? Iyasha. Ngiyashisa. I'm betting you. Ngiyashisa. I'm betting you. Ngiyashisa. I'm betting you. Ngiyashisa. I'm betting you. Nayasha. Oh, it's Benny. Nayasha. It's Benny. Nathi Yasha. Benny. Nayasha. Benny. Nayasha. Benny. Nayasha. Benny. Yaphuma. Out. Yaphuma. Departing. Iyasha. Benny. Iyasha. Benny. Iyasha. Yes, Benny. Yaphuma. Departing. Iyasha. Going out. Iyasha. Benny. Out. Power. Phumani kulo mama. Get out from this lady. Phumani kulo mama. Uba wena. Out. Who are you? Ubani wena? Who are you? Ubani wena? Who are you? Ubani okhuluma la? Who's speaking here? Nantsoko Iyasha. Benny. Iyasha. It is Iyasha. Benny. Iyasha. Benny. Iyasha. Benny. Iyasha. Benny. Iyasha. Awunyeka kanjani? Nyeka kanjani? Leave her alone. Leave her alone. Amandla. Power. Pop. Please. Funani la? What do you want? Iyasha. You are betting. Iyasha. You are betting. Iyasha. You are betting. Out. Power. Iyasha. Betting. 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 Baba onamandla. Powerful God. uNkulunkulu wezizwe God of the nation. makhulule lo mama Let one be released. makakhulule kule moya. Believe from the evil Ngiyabonga spirits. baba. Thank you, Father. Nantsoko iyaphuma. Oh, it's going out. Nantsoko iyaphuma It's going esandleni. out. Nayi esandleni iyaphuma. Hands. Iyaphuma esandleni. Iyaphuma esandleni. Iyaphuma esandleni. Iyaphuma esandleni. Iyaphuma esandleni. Ngiyela njalo iyaphuma esandleni. Iyaphuma esandleni. Nantsoko iphuma. Iyaphuma. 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 Out. Vusa. Wake her up. Ukhululiwe. We are relieved. Msize baba. Help me, Father. Msize mprofeti. Help me, prophet. Ingaphindi ibuyele emoya. Bounce back anymore. Ngicela izinto zami My mentors ziphakame. to be Ake nimshayele elevated. ihlombe. Give a round of applause to this lady. Baba, Huh? lento yakho This iyakuhlupha. thing of yours is troubling you. But I don't know. Angazi why. I don't know. Kungani. Khona abantu Answer. abayibelesele lento ekuwena. They are busy Come, izona baba. with this thing. Baba. Baba, engitshela. Let Ngitshela me tell- original. I tell you, bona fide. Wena uyazi ukuthi kunento egijima Feel wonke something umzimba wakho. running Yeah, all over your body. Yeah, Angithi uyayizwa. yeah. Can you Silwane. feel it? Yeah. It's an evil crutch. Njani mbe? Hayi ngayise ebusuku. Awulala ebusuku. Can't sleep. Ebusuku nene. Phakamisa esakhe isandla. Raise up your hand. Nathi iyasha. Benny. Iyasha. Benny. Iyasha. Benny. Iyasha. Just Benny. Iyasha. Benny. Iyasha. Just Benny. Iyanyakaza Shaking emzimbeni. now in the body. Iyanyakaza. Shaking now. Iyanyakaza. Shaking. Iyanyakaza. Just shaking. Iyanyakaza. Just shaking. Iyanyakaza. Shaking. Iyanyakaza. Shaking. Iyanyakaza. Shaking. Iyanyakaza. Just shaking. Iyanyakaza. Just shaking. Iyanyakaza. Shaking. Uthi phuma kuye. Get out here. Phuma. Get out. Uthi ayiphume. Oh, let it go. Uthi akakhululeke. Oh, must be released. Akakhululwe. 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 Release. Akakhululwe. Release. Akakhululwe. Release. Uthi ayiphume Oh, let ayiphume. it go out here. Uthi ngeke lo sasenqabeni. Through the angel of Enqabeni. Engimi phambi kwayo. In the presence. Mayiphume le moya. Let the spirit go out Nantsoko here. nantsoko iyanyakaza. Shaking. Nantsoko iyanyakaza. Shaking now. Nantsoko iyanyakaza. Shaking now. Nantsoko iyanyakaza. Shaking now. Iyanyakaza. Shaking. Iyaphuma lento. Getting out here. Iyaphuma lento. Going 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 out here. Iyasha. Betty. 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 Water. Usamazana. Amanzi.
you. Stand up. Ngiyabonga suku. Shaya ihlombe. Kunento wena sisi okumele ngisebenze manje. That I must minister to right now. Ukuzwe ngendawo okuthiwa isemlazi. Did you ever hear about Umlazi Township? Yebo ngiyazi kukhona Kahle la. wo. Stop it. Sisiwe, hayi lokhu thini. Do not procrastinate. Ngizwe kahle, ngumprofeti Listen. akuyona ifake mina. I'm Yebo a bona fide Futhi prophet. ngisemandleni ngibuya olwandle. Power come Yeah. from marine world. Kunento ezakalile wena sisi. Something happened. Kunento ohamba nayo njengamanje There's errong. something with you now. It's Yebo. evil. Sisi, ngifuna ukuthi ngibuze umbuzo ngithi mina Can I ask? makuthi yebo uthi yebo. Mawuthi cha uthi cha. Be specific. Ngizoprofeta ngathi ngiyaqala. I'm gonna prophesy like I do No it for prophet, the I think first I can. time. It's like the first time I'm doing it. Sisiwe, Sister, uyazi emlazi? do you Yeah, know ngiyazi baba, Umlazi Umlazi. Township? Uyazi. Holy it, you know it. Awusimlazi. Ngiyabona Ngibona location Umlazi njengamanje. called Township Umlazi. Sisiwe, Sister, ngikubona wena uhamba uya going enyangeni. to the native Ngibona doctor. inyanga See the ibhizi native inyanga. doctor, very Ngibona busy inyanga. now. You see the Ngibona native kubhalwa doctor uDlamini. yebo Dlamini. ngaye enyangeni Yebo bani inyanga? What's the name? Dlamini. He's a Dlamini. Native Na doctor. prophet. Can I prophesy? Na prophet. Can I prophesy? Ngikubona uhamba I wena see you sisi consult ushona me. emlazi. Nginamanga. Township. Yebo, Am I baba. lying? Uqinisile. Nginamanga. Uqinisile lying? ngaye. Waya enyangeni Went yafika to the yakusebenza native lenyanga doctor, he did yakusebenza something, he did yakunika something. salokhu waya kuleyo nyanga izinto zakhe ayihambi kahle. Your matters Yeah, are baba. disarrayed. Uthi ngincede baba. So hold me fast. Ncede baba. Uthi ngincede prophet. Ncede Ngincede prophet. prophet. Hold me prophet. Season prophet. So hold me Season prophet. Season prophet. Hold me Season prophet. Season prophet. Hold me Season prophet. Season prophet. Hold me Season prophet. prophet. Hold me prophet. Season Kunento wena sisi owabuya nayo ehamba nesilwane. There is an evil creature Yebo baba. packaged today. Ikhona into owabuya nayo. Did you collect anything? Whoa. Stop it now. Uthi ngincede baba. Ncede baba. Ncede baba. Ncede baba. Ncede prophet. Ncede prophet. Lokhu nihamba ngena zonke Consulting indawo. all over. Umuntu uyasiza, hayi uyasiza. Banithatha abantu banikeze izilwane To evil creatures now. bese ziyanhlupha. They will trouble you. Njengamanje une problem yokuthi akulaleki ngisho Yebo ebusuku. baba sleep at ngilali night. everyday ebusuku. Ikhona into Thank you. efikayo kimi ebusuku. Thank you. Angilali. Na prophet. Can I prophesy? Na prophet. Can I prophesy? Ngizokutshela. I shall Unyaka tell you. wakuphelile ngingalali ebusuku ngiphila ngokustraga kuze ngilale. Ngiyasogola ngisize baba. Ngisize baba ngiyahlupheka. Ngiyasogola. Ngizakusiza. ngilale, I shall help you. baba. Ngizakusiza. I shall help you. Ngilale. Ngizakusiza. I'm going to deliver you. ngiyayibona Get you ngamehlo. delivered. I shall help Khona umuntu ongaphelelanga. Ngiyayibona. Kunento wena sise wena mawuhlezi kuba ngathi kunento ekhona endlini. There's someone with you inside the room. Ngibuka naphansi kombhede ngingatholi lutho. Yakho ke. Ikhona baba ikhona. Ikhona. Ikhona baba ikhona. Sisiwe. Uzokwenza kanje first. Woka. Uzobe ukuphi ngeSunday? Ngani You're going to be ngomgqibelo? present Sunday, Ngizobe Saturday. ngikhona baba. Uzobe ukhona la. You're Yebo going to baba. be present. First now. Okokuqala man. Hamba ungena esifuthweni Go and get njengamanje. steamed Yeah. right Ngizakufaka now. mahala And ngeke put it there ngikhokhise. for Yeah, free. baba. You're going to be attended. Yebo. Hamba ungena esifuthweni Go and njengamanje. get steamed Mawuqeda right now. ukubuya esifuthweni After that, manje ngizobe sengikusebenza ngikunikeza amanye amafutha. minister Bese to you ngisebenza. through my Go own. now. Nkosi ubusise. Hamba, God bless you. Lento engiza la angithi akwangitshela lutho. Did not tell the prophet anything. Haven't you said anything to Mina the pastor? angithi wena akwangitshela lutho angithi.
Okay, told nothing to izakuye umpopho isekuye. Angithi awangitshela lutho. Yes, you haven't told me anything. Uma uhlezi inkinga yakho onayo kakhulu kade ngibonile. Mtshele ke manje. He said that he since he's been sitting down there, he has seen your problem. Njoba ulapha ingelosi zakini zikamoya zifikile kimi. As you are here, your angels have come to him. Kufike amakhehla akini. Your But great, mina ngisazi isilungu but akhulume nami ngolimi likamoya. your great grandfathers have come to him and spoken to him. Mina awangitsheli lutho angithi. You haven't said anything to the prophet. No, I haven't. Uthi uNkulunkulu number 1 angisolve inkinga yakho yobudlelwane ngakwezothando. God says the prophet shall help you on the relationship point Ngoba khona iproblem ekhona othandweni lakho. because there's a problem in the relationship. Okumele nawo amathonga wakho ithunywa zakho angazi noma umlungu angithi umlungu ya amathonga wakho asefikile akhuluma ngomuntu osebudlelwaneni naye kakhulu first into kumele ngilungise. Okay, they spoke about your boyfriend or your husband, as you said. Mana ke ngifuna ukubuza wena ngoba ngizokusiza ngifuna ubuye la uzobonga after ngiqeda ukukusiza. And the prophet wants to help you, and then after he has helped you, you should come back for Thanksgiving. Definitely. Right now ngifuna ukubuza wena ke first iphi indoda yakho Where's your husband? Bella Bella. yenzani What is he doing there? uyigcine nini He's busy with other women. umpopho Hold your mic, please. He's very busy with other women. He's a lot of women. Lot eh of women. umpopho stotandes ngifuna ukubuza iphi ubuza 14 Where's ubuza your 14 husband? ngoba into kumele ngisolve kuqala so ithunywa zakubo so abelungu bakina sebashona mina ngumZulu but ngumprofeti bafikile kimi abakina sebashona ukuthi ngikusize bakhulume nami ulwimi lwasezulwini ukuthi wena unenkinga kuyiboyfriend ngifuna ukubuza ukuthi where is your boyfriend iboyfriend yakho iphi uyigcine nini Seen Bella Bella. khuluma Oh, Uyigcine nini? use Bella Bella kade wamgcina. umgcine nini When last did you see him? Last week, Monday. last week Monday Yeah. but kukhona lapha eningazwani khona Are you guys fighting? Yes. khona izimpi niyalwa Are you fighting? Oh, fighting, yes. I took my stuff and I left. I took my stuff and I left. Uthi ubayalwa uthathe izinto zakhe wahamba. nakho okay la lapha ngizokusiza He says he's gonna help you. Please. Please. Kakupa tu. Uthi uyacela ukusiza. don't cry man don't cry uskalla modimo waka utengi Say don't cry. His God has helped you. ubani igama lakhe What is your boyfriend's name? elikamkhonyana Your boyfriend's name. Shimi Elliot. Elliot Yeah. Elliot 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 awuthancane la lapha mtshela baba umpopho okay mtshele wena uElliot khona umuntu wesifazane anaye asemtholile
Okay, the prophet is saying Elliot has gotten another girlfriend right now. Yes. That's why I left. Imina engishoyo. Baba uyavuma uthi yikho emshiyile. Baba onamandla. God. Elliot lo mzimba uthintile Hello. makabuye. Elliot, trust the power, let come. Zulu lemfihlakalo. Confidentiality of heaven. Yenza Do umangaliso the miracle. ukuze igama lakho So that your name lidunyiswe. could be praised. uNkulunkulu wezizwe God of zonke, all the nations. uNkulunkulu wabantu bonke. God of everyone. Ngicela ubufakazi. Ask for a Ebusuku testimony. angalali. Tonight he mustn't sleep peacefully. Ithunywa The messengers zakini of your home. nesithunywa The sasenqabeni messengers of the Nqabeni. mazifike Let them kuye. attend to him. Ngibusisa wonke lo mndeni. Blessing all whole family. Awuthike lapha amakhanda. Nawe mama itancane. Duku. Akukhanya konke. Let there be light. Akukhanya konke. Let there be light. Izinto ifuleke. Everything matters to be released. Abaphila abantu. People must be delivered. Zulu lemfihlakalo. Confidentiality of heaven. So Ngehlisela I isibusiso descend a blessing. wo wonke lo mndeni. Whole family. Ngiyanibusisa I'm namhlanje. blessing you today. Baba ngivula izindlela zakho. Open their paths. Umuthi. Sorcery charm. Umuthi awungasebenzi Sorcery phakathi charm kwenu. must be dysfunctional. Umoya We don't have- omdaka Evil spirits mawuhlukane nani. must get away from Umuthi you. olandiwe Sorcery charm collected a spell. eRustenburg Rustenburg spell phakathi kwenu. among you. Walandwa wesifazane Collected neso. by the woman. Neso. Neso. Do you hear that? Nina two. Wena nawe. Two of Khona you. umuntu wesifazane The onilandele woman umuthi. collected a spell there from Rustenburg. Ke nnete. Khona umuntu wesifazane The woman onilandele umuthi kodwa ufuna ukulaya collected. wena. He just want to let you down. Sisize a prophet. Ngithi nginamanga. Am I lying? Nginamanga. Ke nnete. It's true. Nithi wena baba khona Father. umfazi omdala The uphi woman, umfazi where's the first wife? Ke no wa ntsamela wenze dikhaya. idivorce Hlukanisile. so manje uyakulandela ke Now he's following you. Asikhale In a mystery way. so unyaka ditšhelete tjaka. ufuna imali hayi She's after the man. ukwahlehlela ukuthi lihlukane She wants you to separate. uyalwa namanje usalwa Fighting now. She's still nawe futhi uyakulwisa fighting. It's against you also. manje Fighting ngizomsebenza against you. mina I'm going to minister to this one. Sisize a prophet. ngizomsebenza I'm going to attend to him. ngizokusiza I shall ngizonisiza help and nani get you delivered, all of you. Beke e fetileng ne ke ile last quarter teng. Last quarter ne ke ile ka di 21. Ne ke ile ka 21 bjale e fedile. Ha o sa ne nngwe nka boela mo yona. O emetse ditšhelete fela. Zulu lemfihlakalo Confidentiality of heavens. back to the sender Phinde emuva kokuthumileyo. back to the sender Phinda kokuthumeleliyo. back to the sender Phinde emuva kokuthumileyo. back to the sender Phinde emuva kokuthumileyo. asibuyele Let them emuva bounce back to them. ezobumnyama. That evil ngiyabonga things. god bless you inkosi God nibusise bless you. God bless you. Thank you, man of God. thank you god bless you Nkulunkulu abusise. Uzophumelela. You're Don't gonna worry. succeed. Don't be afraid now. don't worry thank Don't be you afraid. baba une problem uma Unenkinga. ngilokhu ngima lapha The prophet is standing up. left side Caleni lesokunxele. lakho emaphashini wakho Inside your lungs. khona inkinga ezokwenzeka khona Problem. Developing. kunjalo baba. baba khona inkinga ezokwenzeka there's a left problem. side Ecaleni la amaphaphu lekwesokunxele. wakho Inside your lungs. Ngiyabonga. baba ugwayi uyawubhema Do you smoke tobacco? ugwayi uyawubhema Ewe ndiyawubhema baba. yekela ugwayi baba Okay. Give up smoking. ngoba uma uqhubeka ubhema If you uzoshona carry on,
you may die. iphaphu lakho uthi Your umoya lung, the spirit says, before bika inkinga angikhulekise problem, iphaphu pray lakho for ngoba your lung. your days are numbered insuku zimbalwa Okay. concerning your lung. uzogula When I get sick, after one uzoba nani leto okuthiwa yini konje iphika Yeke. uzoba Yeah. alikakuphathi iphika asthmatic, Like then part. asthma, Like in part. yeah uzophathwa iphika suffer from that. uma likuphatha lizokuphatha After that, uphinde ushaywe you ilento will okuthiwa be intwabo having an hiccup. izakuphatha The iyeza hiccup will- izakushaya on the way intwabo intwabo to lento okuthiwa take you- ayistophi The hiccup Yeah. lena eshaya waya one way until because njengamanje une infection got this now une infection It is from the left side inflammation on emaphashini Yeah. after uzohamba uye Nxa you're kudoctor gonna go to esibhedlela the medical doctor, to the hospital. uzoya esibhedlela ulale You're gonna go to embhedeni be hospitalized. after bafuna Then ukukuhlinza they'll operate your Bakwenze lung. operation. Bakuhlinze. but e-ICU ngeke Then, usabuya intensive care unit, you're not gonna make Uzobe it. sewuyashona. You're not gonna survive. You may pass manje kufuneka ukuthi away. wena into yokuqala First thing the prophet is going Stop. to do, smoke ukubhema. Okay. from today ma Ukusuka namhlanje. choose yourself ukhetha Khetha ukufa na or when you ukhetha wanna ukuphila die, you wanna carry on smoking, And get ukuphila. yekela ugwayeke give up smoking. Okay. uzosho ukuthi la mazwi So engiwasho the la words that I'm saying, uma to you, enzeka ukuqhubeka is nokubhema happening, ma carry ufa on, proceeding, you wanna uyotshelwa die, ngalo ukuthi you'll be umprofeti told that the wakutshela prophet has awuzange warned uyekele ngani you. You ukubhema did not pay attention. but How come you mina didn't give up? ngizokukhulekisa manje ukuthi uNkulunkulu enze amaphaphu God akho can ukuthi make your ubuyele lung esimeni to be ngeke intact. usafa ma You wenze lento cannot ekutshelayo. die if you do what the prophet is telling you. ma uyekela ugwayi ngeke usafa Give up smoking. but ma Not uqhubeka gonna die. ubhema If you carry uzofa on smoking, kumele you're ngitshele gonna nje die. proper Let me tell you Okay. frankly. Okay. Doctor. baba Father, baba Yebo. uhlala kuphi kahle go stop mina uyaqala ukukhuluma nami first namhlanje time to speak to the prophet today. Ndiyaqala ukukhuluma nawe and ndiyaqala ukunyathela kule ndawo. uyazi emayini Do you know is mine? Ewe. emayini wazi kanjani How do you know the mine? Ndisebenza khona. thank you Yeah, but thank you okay because ngibona ngithathwa esimoyeni spiritual grab to the trance. ngiyandiza I'm flying. ngiyaflya Yandiza. Now. Right now. khona into okumele ngiphinde something ngiyisebenze that I must attend lapha to. emayini Some performance to be done there by the minds. njengoba ngilani nawo The prophet is here ngiyabuya njengamanje ngizolanda inkemba going yami to collect the sword of the prophet. ngiyolwa ene I'm going ngizokukhomba to la nail ngenkemba myself after apart. ngiqeda ukubuya Then ngapha mayini I'll point it to you when I come from the mine side. somandla Almighty God, zulu lemfihlakalo confidentiality of heaven. ngibonga isipho I appreciate sikamoya the gift of the Spirit afforded to me baba owangipha on sona the day to give it to the prophet. ngicelela impilo Asking for a survival life, ngichitha zonke I izitha repel all the enemies. onke ama All enemy is it behind him? ngichitha ukufa Death, I also repel it. ngilwa I'm fighting nganansi inkemba through this yasentabeni sword from the mountain njengamanje right now. zulu lemfihlakalo Confidentiality of heaven, sokhanyiso the light of heavens. lala nathi namhlanje na ungalo bobosuku banamhlanje usifikele
Usigcine ngomsa wakho ngalobu busuku. Sazi abantu abangathandazi nolala nezilwane Sleep with evil creatures. lalisa okonogwaja nje. Like the rabbits. Angazi ngoba nazo cishe ziyathandaza ngendlela yazo. Praying their own manner. Nezinyoni Even the ziyakhuleka. birds are praying Nethi to God. niphela nengqondo You're ningathandazi. sound-minded, yet you don't pray. Baba Somandla Father ngicela Almighty, I'm amaphaphu asking amasha. for this one's like to be intact, Ngicela ioperation kamoya. cleansed in the spirit. Ngivala ukufa. Nullify death. Ngivala ukufa. I reverse death. Ngivala ithuna. I reverse the grave. Ngenze operation. I'm cleansed. Ngenze operation. I'm cleansed. Operation yasezulwini. Cleansed. The heavenly one. Ngingena I emaphashini. enter through his lungs. Ngiyangena I emaphashini. penetrate his lungs. Ngiyangena I emaphashini. penetrate his lungs. Ngivula izinto I zakhe release zonke. everything of this man. Ngivula I inhlanhla. release the fortune and luck. Ngivula There is a isibusiso. blessing upon him. I release it Namhlanje today. zonke inkinga All zakho your problems ebhekene nawe that we are facing. ngiyakubusisa I'm namhlanje. blessing you today. Ngivula inhlanhla I yakho. release your luckies and Ngivula impilo I yakho. release your life and the breakthrough. Insebenzo ayikusebenza The ubusuku bonke. ministry must Ungaligeza ikhanda attend to you for namhlanje the whole baba. night. Don't wash your head. Ikhanda zoligeza kusasa. You can wash it tomorrow. Babona amandla Powerful mbusise God, baba. bless this gentleman. Ngiyabonga I thank you, I ubufakazi. appreciate your Nkosi testimony. kubusisa. God bless you. Yebo sawubona. Hello, Yebo brother. baba. Njani baba? Siyaphila. So apha Where ekhaya. to come Ekhaya from? kuseZimbabwe kodwa ngihlala eOrange Farm. Naba abantu awu Zimbabwe You are ngenishaya ihlombe. Zimo. Uzobongani? What is it about to thank the prophet? Ngizoba ngumsebenzi engiqeda Uzela ukuthola. ekhaya. You came to this place? Ngifike ngathenga ivimba moya ezinsukwini ezidlulile 3 weeks back. Eh. Kusho ukuthi sengike ngahola ngibensebenze 4 days. So kule 4 days ibe expect ukuthi ngizothola imali engango 3000 kodwa ngeke ngathola u 6.7. Hey, ifimba moya.